Kule exam question ithi determine the value of x without the use of the calculator. Right. Kulesibalo esikanje now uzosolve for x. Also solve for x uqale ubeke expression in standard form. Standard form iba no equal to 0 ngapha. Ukuze sibe no equal to 0 ngapha kumele silethe le constant le silethe ngale kwe equal sign. Ngoba la i-positive mawusuyishiftize ngapha iba negative. Ukube ibe negative ibizoza ngapha isi-positive. Kodwa ke kule case sinobani sino-positive osho ukuthi izoza ngapha isiwu-negative 21. That will be i-standard form sethu. So soba no x squared, so no x squared minus 4x minus 21 will equal to 0. Yes. Mase silana ke sesiyazi ukuthi sesine standard form sethu. Kule standard form sethu usuya observe ukuthi hlobo une expression usunayo kule standard form sethu. Sinani sine trinomial. Ule trinomial suyifactorize. Ma trinomial kunendlela yethu ukufactorize trinomial. Siqale sifocuse kule constant le isukila egcineni. Le constant sifuna ama factors awo. Utha ngoba u21 angithi lo 21 u1 uyangena ku21 no21 uyangena ngithi 21. Sibe nano 3 uyangena ku21 uhambiselana nobani no7. Ngoba u1 times 21 u21 u3 times u21 u21. Siyabona. Siwenzani lama factors lawa? Lama factors lawa asisiza ekutheni sibone ukuthi imaphi kumele esebenze ukuze esikhiphele u-4x. Bheka-ke. Angithi sithina u1 no21 bahambiselana no3 no7 bahambiselana. Bambe kanje na. Ngoba behambiselana ke solalela imithetho yama signs esuke sinawo kule trinomial. Bheka. Isign yokuqala esinayo ubheka le sign eseduze kwe constant. Le sign le ithi ama signs okay. Le sign le ithi ngoba if negative le sign le ama signs ale number lezi usuke uqhathanisile la akumele sifane. Ukube positive isign ama signs ale number usuke uqhathanisayo kumele ifane. Kodwa ngoba negative akumele ifane. So eyodwa kumele ibe positive enye ibe negative. Naye ke uzositshela ukuthi yipi ekumele ibe nesign negative, yipi kumele ibe nesign positive. Le sign le hlezi ikhuluma ngenumber enkulu kulezo usuke uyiqhathanisa, yabo. Le ifikisho isign inumber enkulu kumele unikeze. Kumele isign inumber madoda. Isign omele unikeze inumber enkulu le. Yeah. Osho ukuthi u21 wethu la uzoba negative, u7 wethu uzoba negative. So soba nobani? So no negative 21 la, sibe no negative 7. Mawusunento kanjena ke usuvula ama brackets kanje. Uyatest ukuthi yipi ezokhiphela u-4
minus 4x. Uzokhipha minus 4x ku-obvious ukuthi kuzoba u3 no negative 7 ngoba uyabona zisondelene no negative 4 compared to negative 21 no positive 1. Kodwa singa double check ukuthi iyona yini. Sithe sithola positive 3 no minus 7 uqala multiply lo nalo bese uyawa add ma products akho. So uzoba no x times negative 7 okune negative 7x no positive 3x lona ukukhiphela ba negative 4x okusho ukuthi right lama factors ethu la ukwasebenzisa. So siyabhala ke ama answer akho lawa uthi kanje x no x ubu plus ubu minus ubu 3 ubu 7 lana athi senze u0 wethu ebo 0. Okay, yeah, swatholile ke ama factors akho ke soqedile ngale phase le. Masufike kule phase ke usuthatha lokho okusema bracketini u-equator no 0 each bese uhlukanise ngo-o. Sizwana nalo uzenza kanjalo um-equator ethi u0. Um-equator ke uzothi u-x plus u3 is equal to u0 kube u-o kube u-x plus no it's minus 7 is equal to u0. Yeah, wasufike lana ke so equatile to u0 izinto zakho wenza sure ukuthi ku left wakho kule side la left kusala u0 kuphela. Okusho ukuthi ukuze kusala u0 kuphela kumele sixoshe lo positive 3. Ukuze kusala u-x kuphela kumele sixoshe lo positive 3. Umletha ngapha ka right. Angithi sithe inamba mayisuka from one side to another side yeqa equal sign yashintsha sign. Okusho ukuthi ngoba lo e-positive ngapha uzofika ese-negative. Ukube be-negative ngapha ebezofika ese-positive. So soba no x is equal to negative 3. Yabo. Same thing nala applies ke fawu o la uzoba no x ulingana nobani no positive 7. Yeah, so isishayile mayiselana ama answer akhalele lana ke uzothola i-answer uthi ukwazile ukubeka ku-standard form, wakwazi ukuthola ama factors akho and then wayithola ne-final answer yakho. Total marks ke wakho uzoba 3 marks. Siyabonga.